Number one, kufanele ukuthi uhloniphe your audience, yeah, and awubazi, ngithi awazi ukuthi ukhuluma nobani. You assume you have your target audience, but then now you'll be surprised ngelinye ilanga now uhlangana nabantu abathi, "Yo, ngiyakulalela," or izinto ezifana nalezo. So ama-mistakes wonke umuntu emhlabeni uzowenza unless you're not trying anything new. Sure, most definitely. Do you sometimes quote maphuma other people? No, unfortunately. So iminyaka leyo ke nje, for 20 years has been grace, kusho ukuthi, because azange ngiye voice clinic. It's not even insured voice, azange ngikwenza. It's not even insured. So yeah, so umhatsho wona ngokwawo nguwo okusizako ukuthi uhlale ugrounded elimini, ngoba vele isikhuwa sasikhona noma mhlawumbe. Camp Smash. Phethe izinja zami, uJack Mujapilo no-JP Forest phakathi kwe-Quantum. Sirenka wonke uMzansi, boy. Isukile, boy. Let's go right to the sound of good times. Another day, another dollar, another podcast, another episode, another opportunity to inspire and transform lives. Eita hola, Sharp. Welcome to another exciting episode of i-Quantum Podcast. I-podcast yasekasi, i-podcast yomphakathi, i-podcast yabantu, i-podcast yomhlaba wonke jikelele. We are coming to you live from Ehaya Food for Life, Emfihlweni section, eThembisa A1632. By the way, I believe by now, bafethu, you already know the name is Sia Camp Snatched, the one and only umtrayiseni wasekasi, umtrayiseni wase-1632. So as always, bafethu, niyacava kenzeka ngivaye ngiyi-one. So vandag on the passenger seat, ngiphethe omunye usisi oshisayo, oshisa kakhulu, all the way from KwaNdebele. Ladies and gentlemen, let us put our hands together for Ubusai Mathebula. Bu, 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 bu. Sisi wami, Good. Unjani? Ngikhona, njani? Ah, welcome to Quantum Podcast. Ngiyathokoza. Yeah, sicela uproject, please. Yabona wena phela umuntu ophila eradioini, ophila emsakazweni. Kuzwakale, siyayifuna leyo energy ekwekwezi sihlale siyizwa masikuzwa, yabo. Ungathi uzwa amakhamera bese uba formal. All right. Yeah. Shooting is girl. Most Relax. there, most there. Okay. Most there. And feel at home. Don't just feel at home, be at home. Okay. All right. Okay. Ngisharp, njani? Welcome to eThembisa, i-1632 eKasi Lamagasi. Kaslam. Ngiyathokoza. Oh, ikasi lakho. Uphila yini vele? Angihlala la. Ah, siyabonga, siyabonga, siyabonga. All right. Before siyakude nje, sicela usitshele ukuthi ubani uBusayi. Busayi. Busayi, igama elithi Busayi libuya ku Busi. Elamagama niyawachuna yo. Yeah, fanele uze na something ezokuba i-identity yakho. Abantu bazokwazi ukuthi nakuthiwa Busayi, who do they mean? So yeah, from That's Busi what's up. to Busayi, but uBusi siyazi ukuthi is short for Busisiwe. I'm blessed to be a blessing. Okay, all Yeah. right. Ngibelethwa kwaNtuli, ngimNdebele. Yeah, uma ngunamasango, ngishade kwaMathebula. Okay. Siyakhotha nje. Yes. It is ngalomele ngenze You can't something. Nala see kube na me. something. You can't see me. So ngibelethelwe eMiddelburg, emaplasini wakhona. Ngathi mina nangiphaphamako ngiphaphama ngikwagogo eBhundu. EBhundu, it's one of the villages ezikwaNdebele, like you said ukuthi ngibuya from KwaNdebele. Yeah, funde lapho ibuhle bemfundo nenyabela, ma primary school lapho, bese sasuka kwagogo sayokuhlala emzini wekhaya kwaNduli, ngoba lapha bekusekhabo ma. KwaNduli kuseveza ubuhle sesekwaNdebele anda kwaMhlanga, lapho ngafunda eMakerana, ceda isikolo eveza ubuhle high school. And after that, uyazi ukuthi nasemakhaya man namabhudango wafunako, and bengifuna ukuba yi-doctor ngase ngitsho njalo nangisesemncane, bengithi nurse. Ngakhulakhula sengifuna ukuba yi-doctor, cabanga ukuthi ngiya-upgrade njalo nini nini, sengifuna ukuba yi-scientist. Uyakhumbula ngaleza ngikhathi i-HIV sabulala abantu, i-AIDS. So bengimuntu othanda ukuthi abantu baphile, ngifuna ukuthola umchoga. we-HIV. Angazi uyawazi umchoga, uyawazi umchoga? Ha, khululeka, i-cure. Ha, khululeka. Oh, umchoga isihlahla, umuthi. Yes, cure. it's medicine. Yeah, nga-applya ngikufuna ukwenza lokho, but then I couldn't get i-bursary ngoba uyazi ukuthi sibuye emakhaya kuyazokolelwa, imali azikho. So I ended up hlala umnyaka mhlambe, oh, zange ngihlale, but I did something, ngifunda i-computer, ngizifundisa nje. Ngemva kwesikhatshanyana kukulapho ngazi khona, ngizakutshela mhlawumbe nangabe sesenesikhathi, ukuthi I want i-media. I-media pheze woke umuntu bekayithanda ngoba nakunawe kucala sila. So ngafuna ukuthi mhlawumbe ngibe se-TV, but then I ended up on radio. However, into engiyenzileko kutraina for i-TV. There was this casting agency lapho bangitraina khona ukuthi ngikwazi ukuba se-TV. Angazi ukuthi ngiyabonakala lapho ukuthi ama-skills akhona, yeah. But then ke ngagcina ngisemhathweni Kokwezi FM ngamahlelo kaZimu, ngoba mina ngimuntu okholwako, ngikholwa ukuthi uyaba nowakho amahlelo, but then God has his own plans with your life. So I'm with Ikwekwezi FM now and I'm at SABC TV, ku-SABC isiNdebele news desk, ngenza ubujamo bezulu, which is weather presenting. All right, siyabonga sisi. Okay, asibuyele emuva kancane. Mina siyathanda ukuthi i-guest yethu sikhule nayo. Understand? Alright. Yeah, siqale phansi ukuthi sizokwazi uku-understand, sibe ne-bond before sizongena kuwe manje ukuthi ukuphi. Sesisebenza. Yes. So asibuyele emuva, uma ukhula kwaNdebele bekwenzakalani? KwaNdebele. What was happening? Ngena isikolo ngo-1987, bekuzinkhathi zomzabalazo, khe ngigijime niyokubhaca ngemva kwamatshe ngoba basho kune black power, kukhulunywa ngabantu nombuso mhlawumbe abawufunako. So kwaNdebele bekuzinkhathi zomzabalazo, kutsha amatayere, izinto ezifana nalezo, and from mhlawumbe abo-1986. So bayazi abantu ukuthi bekune nakungikhohlwa igama lehlangano mhlawumbe ebeyikhona kezepolitiki by then, but then bekunama amagama wabomaqhawe. Mina ke bengisesemncane at the time, so ngikhulela lapho, sikhulela kwagogo. Kwagogo kusekhabo ma, because ubaba passed away apparently bengiseza ephasini. My mom was 6 months pregnant with me ubaba mhlana abetshwa i-lightning, so sayokhulela kwagogo. So ngikhula sibaninginyana, sinama-cousins, sikhula kamnandi nogogo nomkhulu. Yazi ukuthi sebaluphele, nawukhuliswa ngugogo nomkhulu phela imithetho ayikagcini kangako. So yeah, ngikhule kunjalo kwaNdebele, bekuliwa, but then at some point izimpi lezo zasubsida, izimpi zomzabalazo, umzabalazo wabo-1986, yeah. Okay. KwaNdebele indawo edume kakhulu ngesiko. Yeah, ukuthi they are so rooted when it comes to their culture. So kunale program enginokuyibona bathi Mandebele on TV, Mandebele on TV. So according to you, what's stopping amaNdebele from ukuthi bathole le recognition le abayideservayo? Because of like on TV. On TV. Yes. Like, And amaNdebele. Akuna story SamaNdebele. samaNdebele, like ukuthi sizobona ukuthi, because back then masakhula besazi ukuthi SABC 1 izoba yesiXhosa nesiZulu, then we knew ukuthi SABC 2 isiTswana neSpedi and Sesotho, then we knew SABC 3 is English, so SABC 2 then beniba nabo 70 language, which was Afrikaans also. Yes. Understand. Zizinto ezihistorical lezo, njengoba usho ukuthi mhlawumbe wena kwaNdebele uyazi ngani. So amaNdebele, we take pride ku-culture yethu vele. Sibabantu bamasiko, so izinto ze-TV obviously nemakhuweni nakibo labo kwaba nalapho zithoma khona. Ngasese ngisho ukuthi then amaNdebele, they warmed up to that later on, yabo, ngomba cala isiNdebele sangena late naso ku-radio e-SABC, you understand? So ngicabanga ukuthi mina ziyafika ngoba sesiyibonile ikani, sesibonile komkhulu zikhona indaba zesiNdebele, njengoba ngisho nje ukuthi lapho I'm doing i-weather, you understand? But then we are warming up to it, yes. Mhlawumbe iyalwelwa ukuthi why ingenzeki ngobuningi, but then izinto kunalapho zifika zingene khona, you understand? Yes, siyeza. I met you through Joshua Ngongwane. Ukhulele kwaha, ubuya kwaNdebele. So when he came to Joburg, uthe makafika afikela kimi, then angitshela ukuthi wenza music. Then mangilalela music wakhe, ngiyezwa zonke ingoma zakhe isiZulu. Then I asked him a very simple question ukuthi why ungaculi ngesiNdebele? Understand? So ipoint yami ukuthi on the mainstream ayikho i-artist mina engiyaziyo ecula ngesiNdebele edume ngale ndlela le, because aboLilo, they are good, but ngibona ngathi udume kakhulu kwaNdebele because eVenda bamazi. Understand? So angeke, akekho ne-family ngale yaka-Big Zulu ukuthi uma ufika eVenda abanye basazi isiZulu kodwa bayakhona ukuku-recognize, understand? Yes. So yini into estopha lento le according to you? I truly believe ukuthi iyenzeka kancane kancane, ifanele ukuthi yamukelwe, kufanele ukuthi mhlawumbe i-PR ingeniswe, yamukeleke, abantu ba-warme up to it. Angithi you can't shovel something on people's throats, so kufanele ukuthi bayamukele kancane kancane. Iyeza, asibekezeleni mhlawumbe simaNdebele, into leyo ithomile, iyenzeka kancane kancane ngoba beyingekho. Yes, umvumo wesiNdebele ukhona, kwaziwa boNothembi, u-traditional. So cala uJoshua yena nabantu abavuma njengaye, like soulful, mhlawumbe soulful music, so bayeza kancane kancane. KunoZodwa Mabhena, wenza isiNdebele jazz, ngase sengitsho njalo. Actually not isiNdebele jazz, but she's Ndebele and she sings i-jazz and she's a founding member ye i-Ladies in Jazz. Angazi ukuthi uyayazi na iband leyo. My lady wodwa, she plays a bass guitar, she plays a very big role ku-team yonke and she's a solo artist. So nguZodwa Mabhena, uvuma i-jazz, nabo Lampendulo, nabo Joshua bayeza kancane kancane. Nabo Mina I believe, Audrey. okay, me ngimhlobo ozokucala in the positive side of things. Wena nawucalile ukuthi abekho, mina ngizokutshela ukuthi bakhona, just balinde, mhlawumbe singasebenza ngamandla ukuthi bapromoteke bese bayeza babonakale njengabaningi. So Bese eminye imihlobo ke nayo kufanele ukuthi ithome isamukele, you understand? Oh. Yes, balijayele nelimi lethu. Maybe nathi sinendima kufanele ukuthi siyidlale nasisethembisa ngikhuluma isiNdebele. Sure. Ngingathi Bengisafuna ukuza lapho ukuthi I believe ukuthi ama-artist amaningi they should learn to the likes of Lilo, yabo, ukuthi they must take pride into their own languages, yabo, because of now inkinga ukuthi makangena e-studio uzocala sekafuna ukucula ngesiZulu, so yenye into Angithi mhlambe yena ucabange the business side of it, ukuthi nangivuma ngesiNdebele njalo bazongizwisisa amaVenda na bazongizwisisa amaTsonga, so uzokufuna mhlambe ukwenza into ezo, unless yena uba yi-activist, uzitshela ukuthi I don't want the business side of this, I just want ukuthi kube ne-legacy engiyishiyako njengeNdebele, ukuthi mhlambe ngelinye ilanga mhlambe uzaba umuntu osacrifice ukuthi ngizokuvuma. Yes, mhlambe ngekhe bawuzwisise for now, but then bazowujwayela ngokukhamba kwesikhathi. So we have to embrace it. Nabantu ke bona nathi sishade emaTsongeni. Hey, that is the most important part about me, one of the most. I'm born again and I'm married. Yeah, so ngishade namaTsonga, uyabona ukuthi sesithoma ukujela, sesithoma ubazisa abantu abanye ukuthi hey, phela sikhona nathi. Abantwana bakho bakhulumani? Bakhuluma isiZulu, I mean bakhuluma isiTsonga, bakhuluma abantwana isiNdebele? Belokishini, bemadrobheni bakhulumani kani? Bema-suburb bakhuluma Bakhuluma into isiLungu, yalapha. bayamixa. Bahlanganisa, but then mostly English, uyayibona why? Ngoba nabo mhlambe bahlezi endaweni ezifana nalezo so that they can communicate. Ngoba ngale kokuthi sifune ukukhuluma ilimi, we must communicate with other people. Yes, communication. All right. What inspired you to pursue a career in radio? Okay, ukwabelana ngelwazi. Yeah, angisimuntu othanda ukuthi nakanento ayaziko ayibambe kuye, so I must tell another person about it. So bengizazi ukuthi ngine-energy, aura e-right that I want other people to feel or to hear, and I'm person othanda ilwazi, bese ilwazi olutholako nawungalinikela abanye abantu akubi lilwazi, liba useless. So you want a bigger platform ukuthi ukwazi ukuthi wabelane nabanye abantu into ongiyo onayo naleyo yaziko eplatformini ekulu. Ngase sengisho njalo ukuthi sharing got me into i-radio. All right. Kunento eceda ukuyideclare manje ukuthi ke you are a born again child of God and you are also married. Amen. So as you take pride in that, leyo nto leyo at times, because of nokubheka entertainment industry ukuthi njani. So akenzeki ukuthi i-affect i-career yakho? Ngingazi ukuthi wena ucabanga ukuthi mhlambe kufanele ukuthi i-affect njani. Because of njengoba ngishilo ukuthi especially manje usebenza ku radio station yesiNdebele, of which they take pride into their cultures, namanje bebawelile, namanje bebe zonke lento le. Sometimes as a born again Christians kuba nezinye izinto ongasasipractice. Okay, eSouth Africa sinomthetho sekelo, right? South Africa ingiyawo wonke umuntu ophila kiyo. United in our diversity, wonke umuntu wamukelekile ukuthi abe nguye, and i-SABC, Ikwekwezi FM by the way, i-under i-SABC. I-SABC is a national radio station, is a public broadcaster ezohatsha ngemigomo ekhambelana nomthetho-sekelo we-South Africa, lapho bavumela khona ukuthi wonke umuntu akabe nguye. So before anybody goes to any place, they are first themselves. Yeah, so ayikenzi next ukuthi ngiyi-born again Christian in the media space, ngoba sibabantu sihlukile anyway ephasini. So woke umuntu ufanele ukuthi azazi ukuthi ungubani nakafika ngaphakathi kwespace leso. So kunamahlelo, umrhatsho nawo kumrhatsho orhatsha ngelimi lesiNdebele la kuthandwa khona amalimi, but then sikhumbula ukuthi sirhatshela woke umuntu oyithanda kwiKwekwezi FM. And so South Africa, 80% of the people who live here ma-Christians, ukuthi born again or born not born again or what, but ma-Christians. Born again or born against. Yabo, so ke sibantwana bakaZimu. Shout out to that. Shout out to that. So, as a household brand, yakuKwekwezi FM, like you are a host of Sivukile Breakfast Show, one of the biggest breakfast show in South Africa. So, what is the reward of waking up to thousands of listeners every morning? Yo, ukukwazi ukuthi ukhuthaza omunye umuntu, wamvusa ebusuku. Abantu bacalana nento eziningi, hey. Yeah, true. Konje ithini ivesi lithi? Ebusuku siyalwa, but then joy comes in the morning. Joy comes in the When morning. joy comes in the morning, we are the people who bring joy into people's lives. You bring that. Omunye ulele akakadli, omunye ulele bebalwa, omunye ulele ucalene nento ocalene nazo. So ekuseni nawuvukako and you pep people up ukuthi bakhambe baye emsebenzini, at least bane-spirit leso sokuthi, you know what, they are motivated to look forward to the day. So that's rewarding, that's very rewarding. Okay. All right. After spending 2 decades, or I think now it's 19 years, ne? On radio. Ngithe mangifunda i-profile yakho. Nangizokumayinasa, nakufanele ngimayinase unyaka engakhe ngaphumula ngawo, kuzoba yi-19, but then it's been 20 years. Okay, singawu-minus ke. Yeah, ngoba ngangena 2005 and it's Phithi question number 2025. Right ke. So after spending 2 decades ku radio station, yini into oyifundile ku radio and yini into ekwenza ukuthi uhlale u-relevant ngaso sonke isikhathi? Yo, engikufundileko, number one, kufanele ukuthi uhloniphe your audience. Yeah, and awubaza ngithi awazi ukuthi ukhuluma nobani. You assume you have your target audience, but then now you'll be surprised ngelinye ilanga now uhlangana nabantu abathi, "Yo, ngiyakulalela," or izinto ezifana nalezo. So kufanele uhloniphe umuntu and ukhulume nomuntu kube ngathi ukhuluma naye. Ihlelo engakhe ngalenza isikhathi eside before ngiza ku-morning drive show bekuyihlelo elithi Ngimnawe. It was a 9 to 12, a mid morning show. Engalithiyako, I rebranded the show, ngilibiza ukuthi Ngimnawe, meaning mina nomlaleli siyafana, angingahluki kunawe, sicalene nezinto ezifanako. We are faced with the same challenges in life, we want the same things empilweni, sifuna ithando, sifuna ukuphila kuhle, but then we come across izinto empilweni. So yeah, kufanele ukuthi umhloniphe umlaleli, umazi ukuthi uyinkosi, uyinkosi. Kunama-codes of conduct, uyazi ukuthi thina-ke sigadiwe i-BCCSA, igade ukuthi ukhulume indaba ezingathathi ihlangothi and ezizokwenza abantu bahlaliseke kuhle, zingalumeli. And kune-ICASA ecale ukuthi uyalikhuluma ilimi leli lakho na othe uzolikhuluma. Ilayisensi ithi kufanele sikhulume isiNdebele, so baqalile izinto ezifana nalezo. So i-discipline, ukuhlonipha abantu, nokukwenza ukuthi uthobe, ngoba ngelinye ilanga ngikhumbula kuhle kuhle kwenzeka kaningi na uhlangana nabantu, umuntu kufanele ukuthi umhloniphe ngoba yena mkhulu kunawe, ahloniphe wena. Eish. Uya-understand into efana naleyo? So kufanele uzikhumbule ukuthi ngimncane mina. So i-radio izokwenza ngasuthi umkhulu and you are not, in many different ways. So kufanele ukuthi ufunde ukuzithoba every now and then. And you become the voice to the voiceless. Yes, ukhulumela abantu, uyabakhuthaza, izinto ezifana nalezo. Yeah. All right. So ngike ngabona ku-profile yakho ukuthi uke wawina a best female presenter eMpumalanga. Yeah, bekuyi-category yama-mid morning show hlangothini lama-presenters. Lamahlelo, bekunehlelo ne-presenter, so ihlelo leli la wena ke engikhuluma ngalo ngithi yingimi nawe. Yes, yeah. So how was the feeling? Nje ukubona ukuthi baku-recognize ngale ndlela leyo. After winning the award nje ufile njani? Like share I mean, share the feeling, share the feeling with us. Kuza kuvela ihlangothi lami-ke elibonakala ngasuthi ngizokuthini, mara ngi-rigid or ngiqinile or nginehliziyo eqinileko. It's a good thing ukuthi abantu bayakurecognize, bawubona umsebenzi owenzako. Azange kuze kwangathi i-surprise enkulu because abantu bathi siyabona into oyenzako, so. Into ongayenza njengomuntu kuthokoza, yeah. So I really appreciated An attitude of gratitude. Yes. All right. Yeah, I was so grateful. Yeah, but then it didn't come as a surprise. Angithi nami bengimuntu ongale, ngiyakhumbula ukuthi ngithe ngimi nawe siyafana. So yeah. So how do you maintain the balance of being just vibrant in the morning, be energetic, bese ntambama so yothula i-weather, now so serious, you have to be formal? Yo. So how do you strike a balance there? Yeah, sizokusizwa Moya Oyingcwele. Yeah, uZimu uzakusiza ukuthi ukhumbule vele. Na ufika lapha, it's a different thing. Kunama light njengala. Kunomuntu okutshela ukuthi nje thula. Khuluma izinto ezifana lezo now use TV. So now umuntu ufanele ukuthi ube versatile, like you just said ukuthi how do you strike the balance? Yeah, you do that. Ekseni bo energetic njalo. Bese uyathoma ke uyadinwa. Into abantu abangayitshejeko nge-radio ukuthi umsebenzi umnandi, bawuzwa umnandi, but then you pour yourself out each and every day. Nawufika e-studio, njengoba ngitshilo ukuthi abantu bathola mhlambe banganayo i-energy, bathatha ke yakho. So after e-studio ekuseni, yey, vane ngibhabhu nangingasho njalo, i-energy vane iphelile, icede ukuthi I gave it to umlaleli. So I go and recoup. I take a nap in between the two shifts. I do take a nap. Alright. Ile nto bahlale bayisho ukuthi kumele ulale. Last week, 2 weeks back, besinoSabatha Masoka, naye usho kanjalo. Masimbuza ukuthi uyi-maintain kanjani i-voice yakhe all these years. Uthi lala. You must sleep enough, you must rest. And ufanele ukuthi uzi-understand ukuthi wena vele abantu, they take from you, so you need to recoup i-energy leyo to recharge. So ukulala, ngifunde ilizwi, ngibuyele kodwa ukuthi, "Hey God, it's your time again. Take the center stage, khamba ukutshela abantwana bakho ukuthi ubujamo bezulu bunjani." So yeah. So can you please just share your memorable moment, like just your best moment on radio, oyikhumbulayo ukuthi, Best. "Wow, this was my best, angeke ngiyikhohlwe leyo langa lelo," that experience studio or ku-show or whatever. It can be both between TV and radio because of zenza zonke. Mhlawumbe uyi-enjoy e-TV more. Kungenzeka uspende 20 years eradioweni bese e-TV ungene 2 years, mara kube na that best moment yakho. Ha, phela I have to be, yazi, radio utshelwani ukuthi your last show, angazi bani bayibeke ngaliphi indlela noma ilimi, but then kuthiwa you must be best every day. Engingase ngikhumbule, it's the other way, la mhlambe ngafambula khona kunokuthi ngikhumbule lawo malanga engizokuthi ngi-best, because that's what is expected of you each and every day. And umlaleli uyakhona ukukubona mhlambe ukuthi namhlanje singathi uthabile, namhlanje singathi u-down. Engikukhumbulako kuzokuba ngapha when ngelinye ilanga ngathulisa umoya, ngelinye ilanga ngakhuluma i-mic ivulekile and ngizitshela ukuthi ngikhuluma, yazi bekwenzakalani, kufanele kungene indaba, right? Excuse me. So awumboni umuntu okufunda indaba ngoba ungestudio sakhe and ngapha ngimfakela i-jingle yakhe ukuthi akangene. It's o'clock, faka ibika lakhe, kuyathula, ngiyalifaka, kuyathula, angacima i-mic, ngathi, "Eish, uladelwe." Yo, washayeza ku-Skeem Saam. Hey, eish, uladelwe, kani ngisemoyeni, just like, so yeah, ama-moments engizowakhumbula ngilawo-ke. At some point bengisemoyeni ngi-pregnant and abaphathi bebangitshela ukuthi awuzwakali and uzwakala ngathi une-energy even more. It's because mhlawumbe uyazazi ukuthi ngalesi sikhathi ngi-pregnant and mhlambe I might sound sluggish. Amazi umuntu opreg uyazivilaphela. Esikolweni bebathi uyasilalisa, but khona osilalisako la eklasini, nani benisho? Obvious. But ukhona osilalisako, so ucabanga ukuthi mhlambe uzokulalisa abantu njalo use-radio. Maybe I used to put up energy eningi. So yeah, those moments ngi-proud ngazo ukuthi nakade kufanele kuzwakale ukuthi maye nangu uphethwe ma-morning sickness, bekungazwakali next. So there were times when you would interview ama-high profile people, abo-minister. Those were the best moments. Abantu bowubabona mhlawumbe bakude nawe, ufisa ngelinye ilanga ngathi ungahlangana nabo. So you had ama-up close and personal with those kind of people. So i-20 years yinengi khulu. Nangathi ngi-single out, I'd be lying. So isikhathi leso soke, and for the mere fact ukuthi abantu bathulile, balelele wena ukuthi uzokuthini kibo, it's a big thing. It has been 20 years of big moments every day. All right, after wenza ama mistake kanjalo, uvuka kanjani usithintithe? Buhlungu kangangani, especially na usathomako, but you get used to it because angekhe uhlale ungalenzi iphutha njengomuntu. True. Yeah, sifunda ngama-mistake. Sifunda ngama-mistake and sihlala siwenza in any case, so nase ujwayele ku-industry uyazi ukuthi ah, it's what ngesinye It's part of the leso sikhathi- game. It's part of the game, kodwa ekuthomeni yo bengilala imini yoke-ke ngikhumbule that one mistake, bese omunye wangitshela ukuthi, "No man, we all did this," a colleague. Wathi nangingasinjalo uzoba pompous, ucabanga ukuthi wena you are ibhoza yakhona. Wathi into ezifana nalezi ngizo ezikuhambulako, so ama-mistakes woke umuntu emhlabeni uzowenza unless you're not trying anything new. Sure, most usakhuluma about trying anything new. At times unokuthola ama-gig ube MC, understand? Yes. Sometimes you become a speaker of the event. So leyo nto leyo ikhulisa kangakanani, like from switching off from being a presenter, because of leyo soyenza like seku-system Uyijwayele. yakho soyijwayele, manje kumele uswitch again uyoba a presenter yama-news or like what is weather, then also ninini so i-MC nini, and uma uyi-MC sometimes uyi-MC endaweni ehlukile, namhlanje usesontweni, kusasa usemngcwabeni, kusasa usephathini, nini usemshadweni, so yonke le ndawo la ama-emotions wakhona awafani, yabo. Uqinisile. So then ninini uyi-speaker, namhlanje kumele ube formal and stuff, so ibhalansa kanjani lento leyo and ufundani from all those things? Nawuse-studio uyi-one, space sakho. Ama-producer afika muva, so eKwekwezi FM. Noma khona, Nanoma they are part of the family. They're used to them. Bakujwayele, bakubona nawudubulileko noma nawe nawuthabe khulu, so uhlala anawe. So nasele uya ebantwini it's a different ball game altogether. Abantu bala bakuqalile, you understand, and sekufanele ukuthi urelate nabo. And ama-expectation are high because of phela wena i-public figure. Okay, yazi They're ukuthi expecting it to be perfect. Okumnandi ngilokho, abanye bajabulela lokho ukuthi ngubusayi, abasenandaba ne-performance yakho, abasenandaba nokuthi mhlambe uliraga njani ihlelo, though kuqakathekile ukuthi kufanele ukuthi ucapture i-audience phela. Akunamuntu ofuna ukujama phambi kwabantu and then sebayazamula, sebayakhuluma lapha. Kufanele kube nendlela mhlambe ozoba buyisa ngayo. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngibuzwa ngubaba Mahlangu Thiza Thiza, one of the veteran radio presenters. Yes, bekamphathi and he was once on air lapha eKwekwezi FM. Wangibuza ngama-strengths wami, nangarareka kuthi ama-strengths, wathi, "Let me tell you." Wangitshela ukuthi ilimi ngilikhuluma kuhle, wathi okhunye ngine-sense of humor. So nginenhloni, nginjalo mina, nginenhloni anyway. Abantu bangiphikisa ukuthi nginenhloni, ngishaye. Ama-radio presenters amaningi or people ku-media, they love their own space, but ke nasesiya ngaphandle vane kumsebenzi umbatha i-overall yokuthi, "You know what, I'm at work now." So i-sense of humor iyangisebenzela ukuthi ngicapture i-audience, ukwazi ukuyijamisa, and it becomes so natural ngoba uzozifunda iy'ncwadi ukuthi basho sidevelope naw i-public speaker kufanele ukuthi wenzeni, hey, naw uyi-MC thatha intambo ukhulume ngalokho okuthiwe nguloya. So but then kuna that thing ophiwe nguZimu, natural talent. Natural talent, so you can't take credit for it. Engingakusho ukuthi ngiyakwazi ukuthi nangifika phambi kwabantu ngiyibambe audience, and kumnandi ukuthi ngihlala ngiyithola i-feedback even before I get home ukuthi usibambele kuhle ihlelo, and ubona ngabantu abakubiza kogodi ukuthi ngelinye ilanga you did well, the other time siyabuka godi ukuthi ubuye, abanye bakubonile and then they call you next time. Yeah. Asikhulume ngama-family gatherings. So uyihandlela kanjani i-treatment from the family gatherings? Number one, I believe abanye bakubona bakuna something seba-expect ukuthi nawe ukhulume, and sometimes you just ufuna ukushaya umoya nje kuphela, understand? You just wanna bond with your family, yabo. And i-family- Obviously kuzoba MC omunye, abanye abakuprepare nokuprepare, uma ufike bakutshela ukuthi ha, phela useprogramini or uyi-MC, ha, mara la uyazi, nawe uyazi. So uyihandlela kanjani ama-situation kanjani? I hope akunamuntu ozocabanga ukuthi uyayazi into le engizokhuluma ngayo, because I think ngisho i-disclaimer, I didn't say anything to him. He knows mhlambe because naye uku-podcast. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngiye ekhaya, kunesifo e-next door. Oh, uzothi e-next door ne-next door. So usesami uvumelene nabo ukuthi I'm gonna be an MC there. Bangakangitsheli. Naye akakutsheli next. Akangitsheli. My goodness. So wena ucabanga ukuthi okay, bafuna ukwazi ukuthi uyeza. Yeah, I'm coming, ngiyeza ku-funeral akamakhelwane. Nangifika lapha bangitshela ukuthi kusasa uyi-MC, ngifika ebusuku. Ngiyi-MC. No man. We had a little. Friction nyana, but then ngagcina ngikwenza, ngenzela abomakhelwane because yeah, yena mhlawumbe uthe, "Hayi, ngekho aminde." Angimind, mara ngitshela, ungiprepare. Prepare me. Ngazi ukuthi ngize la ngizoba yi-MC, ngoba na ufikileko nawe endaweni awufuni ukusebenza phela. Ngithi kumsebenzi, hayi ukuthi angifuni ukusebenza ngingabhadalwa. Ngithi lokho ngingakwenza, but then ngize because nami ngifuna ukumona njengani, oh, ngifuna ukuzithabisa njengani. Khe ningiliseni nami ngokukhuluma, khe ngibe sekhaya ngizithulele nami, ngidle, ngihlale lapha emuva nemasondweni. Lapho khunye na ufikileko they want you to speak or bafune ukuthi ubaphathele ihlelo, and wena into leyo uyithatha njengomsebenzi. So na ufike esondweni you want to sit down, umunye izwi likaZimu, so want that to you feed can your soul go and your and spirit. do these other things out there. So yeah, abantu abazwisisi. Kesinye isikhathi-ke ubahlalisa phasi, kulaba bacabanga ukuthi bayachosha. Sekayachosha, we made her, simenzile mntwana la ekhaya, then akasafuna ukubuyisela. Nangifuna ukubuyisela ngiyazenzela, ngiyabuyisela, but then-ke ke nangize nami ngithi ngifuna ukufana nawo woke umuntu, vane ngize entweni efana naleyo ukuthi let's just relax. Do you sometimes got maphuma out of people? No, unfortunately. I-energy engako uyithola ukuthi kumele usmile nawo wonke umuntu? Sometimes ukhathele, sometimes you're not feeling well. Angiphumi. Nanginjalo, nakwenzekileko yo kuba yisikhathinyana esincane mos. It won't be the whole year, so lokho kufanele ukuthi wenze lokho. Nangabe sibabizile abantu, simhatsho or whatever, kunama-events Then you have to go. ku-August, so sizobe siphithizela vele, sibiza abomama kuphi nakuphi, ingqondo yakho iyazi ukuthi uyokwenza lokho, so you won't Scott Maphuma people. But noma sengikhuluma nge-incident, maybe uhambe emall, like No, nefamily bayasho, hey, yakho. busa, angimind shem, yazi, yeah, so Abantwana isithombe. bakho bafila njani sometimes? Yeah, Bafila bathi, bebangazi. Mama kasiphi attention man njalo, ayi, enabo labantu bakamama. Nabo sebajwayele. Yes, they get used to that. Ekuthomeni omncane bekalila, yes, omunye wangiguga phela. Sathi sifika besizethembisa sokubukela i-TS Galaxy, angisazi beyidlala kuphi, one of the stadiums here. Makhulong Stadium. Mhlawumbe. Iyo vele, Makhulong Stadium. Okay, so Phela nangifika thina ezinestadium eziyi-two, iMakhulong neMtlhareng. Oh, alright. So nasivelako babuye ekhaya kwaNdebele, wagijima nemkhulu mude, wangiguga, and then umntwana wami wamangala ukuthi and then nangumuntu aguga umama, izinto ezifana nalezo. Bekakwada acabanga ukuthi bamthathela umamakhe, but then he got used to it. So wabona ukuthi, oh, babantu abamazi from radio. Angithi bona bebangazi mhlawumbe nokuthi ngisebenzani, ngoba ubatshela phela ukuthi, "Hey, I'm working on radio, guys." No. Yes. Take us through your preparation routine before stepping on the mic. Zira ekuseni before ungene eradweni or maye ku-event, how do you prepare yourself? Nangingekhe kusounde ngathi yi-cliche, mina ilanga lami lithoma livalwe nge-devotion, ya, nangikwami ispace sami, ngimi lilizwi likaZimu. Okay, uyaqala i-social media, but then angithomi ngayo, so I got into i-devotion, ngiyathandaza, ngimbawe uZimu ukuthi whatever it is engiyoyenza, akayenze kimi, ayenze nami, ayenze ngami, ayenzele abantu. Yeah, it's that, and then after that it's when you can look ukuthi kwenzakalani ephasini, because you don't want to go bese ufike wena kube awazi ukuthi mhlambe kukhona umuntu o-prominent udlulile ephasini, awukwazi lokho, kuna something abantu ozokhuluma nabo abayazi bonke, wena awuyazi, then you become unrelatable, awusarelate nabantu, and ibhizinisi esikiyo kurelate nabantu every time. So I start with God. I go ngaphandle ngiyokubona ukuthi kwenzakalani on the phone, of course, ngoba siyakwazi ukuqala. Then kuyoba i-preparation esiyenza ukuthi now we have something that is called a weekly plan. We plan a week in advance. Abanye vanhu bathi, "Hey, kusasa kwenzakalani, sibawa nisifake ku-interview." No, we don't work like that. Usitshela kusesenesikhathi. Angithi nawe into leyo zange uvuke ukuthi uyoyenza kusasa, so sazisa kusesenesikhathi, sikufake ku-program ezifikako. Yes, sikhamba sizifaka, but then sinehlelo esilihlelileko, so we go through ihlelo lethu lelanga and then we go sesi right for ukuthi singahlangana nomlaleli. Awunawo ama-voice exercises? No. Oh. I think I need them. Sokusherela ungawa. Uzongisherela? Yes. Yes. Nangu uJoshua naye ukhona ngalo, uzokusherela. So, Angithi uyacula yena. Yeah, so iminyaka leyo ke nje for 20 years has been grace, kusho ukuthi because azange ngiye voice clinic. It's not even in short voice, azange ngikwenza It's not even insured. So yeah. But then umuntu nakakhulako kunezinto ezenzakalako angithi, yeah, so you need to learn these things and No, we we learn thank every God for day. that. We thank God for that. It's been 2 decades useraving. So how do you stay grounded and humble after so many years on radio? Ma-roots lawo, yeah. So you can't say ukuthi yinto engizoyenza. Umuntu ugroundwa noma umuthi noma indlu igroundwa i-foundation. NgesiZulu bathi ligotshwa sesemanzi. Yes. So indlela okhule ngayo, la ukhulele khona, And a product of environment. Uye understand? So akunanto beyingathi angizikhakhazise nanoma ngikuphi. And the more uMandela yazi wathini, wathi the more uclimba ama-mountains, kukula ubona khona ukuthi no, awukenzi next, there are more mountains to climb. Most definitely. Yeah, so kukula ubona khona ukuthi ah, mina ngingenzi next, what's there to be proud about? I mean, really. So yeah. Asibuyele ku-language, yabo. Because of namanje kunento engiyi-observile since sicale this interview. Like, you are so fluent in your Ndebele. So and you said you are married to a Tsonga guy and uhlala eJozi. So since you live in Joburg, so that means most of the language they speak in Midrand, it's English and also amaZulu maningi and obviously Thembisa ke amapili nalimapili amangata. So wena yini le yenza ukuthi i-language yakho ibe sharp like this for Hey, limi for years? ngalimunya. Mhlambe ngifana nabantu abangakwaziko nokufunda amanye ama-language masinyana. And angithi at some point nakade sikhula kuba nala nithanda khona ukukhuluma isiNgisi nabangani benu, la kwavela khona boBusayi. By the way, I wasn't Busayi on air. I was Busayi even before I came on air because besine-group nyana sizibiza ngama-divas, diva, hey. So kwavela amagama abolindi bebazibiza ngabolindayo, abusa benguBusayi nakho konke lokho. So now ufika emhathweni, yeah, I will tell you about that incident nayo. Ngelinye ilanga ke ngirelaxile, bangifake ehlelweni lebusuku la ziduma khona kumnandi, and I think bengineveke or eziyi-2 or eziyi-3 mhlambe, but less than a month. So hayi, kwaphuma into yekhaya leya-ke ukuthi ngiyidiva, asibona isikhuwa siphuma siphuma, ngijabulile. Ngifonele nangusesami uThabi, athi, "Yeyi, isikhuwa singako sikhuluma lapho." Ngithi, "Isikhuwa?" Athi, "Abaphathi bakho bazokuthini?" Ngithi, "Hawu, balela bangizwa." Wangihle kakhulu, athi, "Khona bakulalele kamnandi ngoba nje, excuse me, basekhaya bafuna ukukuzwa." So ukuba semkhathweni wesiNdebele, ngikutshele ukuthi kune-icasa enilalelako, so abaphathi, they are there for that, ukuthi banigade ukuthi hey, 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 khipha, khipha, khipha. So umhatsho wona ngokwawo nguwo okusizako ukuthi uhlale ugrounded elimini, ngoba vele isikhuwa sasikhona. Noma mhlawumbe utrya nokufunda, nangifika eVeza Ubuhle bekunamapedi isikolo engangifunda kiso, I got worried ukuthi yo, abothisheri bala bakhuluma isiSuthu, ngoba bengingasihlukanisi nokuthi kuneSipedi nesiTswana. So ngizwa abantu abakhuluma isiSuthu, but then yeah, ngakhulela ku-environment leyo. But now ufike emhathweni, you must cut off ama-language amanye la, ukhulume sona isiNdebele. So ngisizwa nangiwo ekhaya, kuzokutshela-ke lokho ukuthi angisimuntu okuhamba khulu. Angikhambi khulu, yes, ngihlezi ngendlini. Ubaba kwami nguye othanda ama-language, nguye owome up to isiNdebele, ukutshela ukuthi ngisiritha khulu, uzomuzwa nethi nge-accent ukuthi hayi, akusiyindebele. Akusilo, akusuye nje umuntu osaziko isiNdebele, but then usifundile. So mina mhlawumbe ngimpurelana, ngilo ongakwazi ukufunda amalimi amanye, though ngiyawazi, but angina-confidence ukuthi ngingawakhuluma kuhle, yabo, nangifika ebantwini. Let me quote you. In your profile, you said, "After all these years, I'm still a dreamer." So yimaphi la maphupho lawa osaphupha ngawo ungakawafezi? Because of I believe you achieved most of the things, obviously not everything. So what dreams are we talking about here? This is a short one, angisho kunama-short term, this is a short term. Ungiphi experience. Asiye kulo mthetho. Ungipha i-experience, iyeza masinyana i-podcast. Oh, Yeah. it's one of the dreams One of that the are in the dreams. Pipeline. Yes. But okhunye-ke ke zizinto ezizokuthinta more umphakathi more than anything, because awufuni nje ukufika sekuthiwe kwakunomhatsho okuthiwa nguBusayi. So ufuna ukuthi kube nento ephathekako, okwazakalako ukuthi uBusayi wafika, nasi into asitshe nayo, iyakhombeka, uyakwazi ukuthi uyibone. And amabhudango, they keep us very young, they keep us very strong. After 44 years, when I remember my dream, ngizithola ngikuleya mode nakade mhlawumbe ngina 20 something, nginalo ibhudango elifana nalelo. So angingakulisi ukubhudanga, asesemaningi, asese-line up. And then thanks to abesana be-Burgersfort, the bikers abayi-three, not bikers but. Cyclus. Oh, right. Oh, labaya baka DJ Khan. Yes. Oh, okay, ngiyababona. Basivuselele nabathi basho yoke into i-possible. Yeah, ngazithola ngivakatshelwa mabhudango wami, like i-energy abanayo, that aura yangibamba nami ukuthi, hey, nawe khumbula ukuthi you have other dreams, go visit them. Actually nje kwazenzakalela ukuthi ngikhambe ngiyowavakatshela kodwa amabhudango lawo and avukile. Okay, So, dala kuKwekwez FM, mina vele ngikwazela khona. So awuphuphi ngokuthi mhlambe uhambe uyojoyina enye radio station, mhlambe yesiNgisi? I outgrew that. Yes, at some point I did wanna go. Oh. Yes. Yeah, but then I outgrew that. Kuzoba nezinto esizifisako sibabantu, but then kunezinto esibizelwe kizo. Yeah, sometimes izinto esizenzako, they are more than just a career. UZimu kunala kufuna khona and akufuna wenza into ethize. Uyayi-understand? And as much as mhlambe umntwana azokungena isikolo, angene e-primary, aye high school, aye mhlawumbe Tertiary. E-tertiary, there will always be a primary. So ama-primary azokusoloko ajamile. So ngizi-understandile ukuthi I'm that kind of a person ukuthi wena nakulapho uze khona, and then now that kunama-podcast, why do you still wanna go to a certain place esesenama-certain rules and regulations and policies ezizokwenzani zisazokuvalela? So namhlanje i-radio or i-broadcasting, it's easy like this. Most of. Yes, there's TikTok, there's this. So why do you still want to go to a certain thing when you can build your own? Okay. So yeah, I'm gonna do it differently. Not another radio station, but myself now. Oh, okay. Yes. All right. So, le question engizoyibuza uyiphendulile kancane earlier on. Asikhulume nge-legacy yakho. Yini into ozofisa ukuthi sikukhumbule ngayo when it's all said and done? Like uma usuqedile nge-radio ke, like asikhulume ukuthi ungasekho emhlabeni. More retire. Ezokusala isikhumbuzo. Yes. Let me just declare today, for the first time ever, ngaphandle kwevalo. Angithi siyatshelwa mihla namalanga ukuthi don't talk about your dreams, but then mhlambe this is done, orchestrated for that. Yeah, ngisho there's also a power in declaration. There's power in declaration. Into wayikhuluma ubanjwa amagama akho lawo. Uyayakha. And uyakha and Yeah, it will wakhuluma. Before it manifests into physical, you must declare it in the spirit. Amen. Amen. And bese kuvela ama-destiny helpers, right? Most of. Ngifuna Declare it. ukuba nesibhedlela sangeqadi. Chaza, please. It's a private. Oh, sangeqadi. Oh, okay. Yeah, ngeqadi it's private. Isibhedlela not esizokulapha woke umuntu, but a maternal hospital. Ngithi natal lapho kuzokuba isibhedlela la kubelethelwa khona abantwana kuphela. Sho ukuthi abomama beze bazocheckwa mihla namalanga bese bathole i-treatment le ebalila ngayo. Mina angisimuntu othi nakalila ngento ngifuna ukuyilisa injalo. Ngaba nesililo about something, I want ukuthi kube ne-solution. Most. So ngelinye ilanga nakungaba nesibhedlela engisakhileko esizokuvumela abantu noma kungeseqadi njalo, but then sibe subsidized ukuthi abantu bekhaya sibe sekhaya anyway, hhayi edrobheni, zinengikhulu ama-private hospitals. Ekhaya isibhedlela lapho abantwana bazokubelethelwa khona, kungabi nokuthi basho babhubhile, there was a negligence, bekungenzeki nje nanje, but abantu abangahoni ukuthola isizo lama-medical aids bakhone ukusizeka khona. All right. It's declared, it's declared. It shall manifest. Amen, I received that. Amen. Yeah, indawo pheze seyikhona. My husband plays a very huge role in my career. Navane ngibhudanga, ngibhudangela hlanu kwakhe yena. Nangibhudangako, ukubhudanga is to dream, right? Nangibhudangako ke yena, niyazi thini namadoda njani, ufuna ukuyi-action. Most definitely. So yena sekabonile ukuthi singaba kuphi because lapho kukula si-central khona, singasiza abantu abala kodwa sisize nabala, and then sekakhulume namakhosi, so ispace isikhona. Into ezokufuneka-ke ukuthi sibe nabasekeli ukuthi sibe khona. All right. Yeah. Do you mind declaring his profession? Your husband. His Profession. Profession yakhe? No, he's a hustler. Ubonile sifike ngeveni. Oh, okay. Sifike ngeveni, iveni le ikhamba iyokuthatha i-oil, i-oil esebenzileko. Ngithi nala kune-restaurant. I-oil la ehaya, sehaya or haya? It's higher. Haya. Yeah, it's not English. It's Tsonga. No, I think it's Latin. Yeah. Okay. It's Cabanga ukuthi or akaya or Hebrews. something. I think it's Hebrew. Yeah, it's Hebrew. It's higher. Haya. So yeah, he's into abantu abaconsultako, they consult in mining. So bengisatsho ukuthi sifuna i-oil esebenzileko bese siyithathe siyise ku-refinery isetshenziswe godu. Other people, they don't know ukuthi there's anything like that. Abanye bayazi, of course, ukuthi izinto ziyarecyclwa mos. Uyayithatha i-oil kunokuthi uyoyilahla, uyirecycle, iphekile noma it's an engine oil, yes. Okay. Let's choose one. Radio or TV? Sichooselani when we can do? Yiphi ongathanda ukuyenza forever for the rest of your life between radio and TV? I-TV nayo i-radio siziboxe again, like you mean mainstream, mainstream. Yo, our radio. Radio, ne? Yeah, you can. That's your first Man, love. Yeah, the first love was TV. So I've done it. I've been in front of the screen. So yeah. Oh, lento ye-first love ayisebenzi mos. Ayisebenzi. Angi-understand. Even nakuma-relationship ayisebenzi. Ah, she was my first love. Ah, sebenzi gcina ungamshadanga. That's why nawe i-first love Ah. yakho i-TV, gcina ungayishadanga, ushada i-radio. Ngithome ngeradio, ngaba nesithembu-ke, ngisesithenjini. But then if I had to choose, uzakhumbula ukuthi kulabo Wilson Pinkos, how long has he been there? And he still Legend. holds it He is down. a legend. You understand? So i-radio angekho wayikhulela kangako. I-TV angithi manje sibazokuthi, ah, sowunani, sowunani, or sowunenhluthu ezimhlophe, or sokwenzakalani. So with the radio, when the voice Ngiye bakhiphe ngakhona nokuxola Grootboom. But sekamdala and stuff and she was still relevant. I mean, I understand. Understand. Yeah. So with radio, you can. Morning show or graveyard shift or graveyard show? Ah, why don't I something in between? Okay, morning show or afternoon drive? Because Zonke is My drive. Morning show or afternoon drive? Which one do you choose? Kukhe lapho khunye futhi. Choose one. You don't want to go to a Sunday. Oh, ngishuze lezi ke zami. Yes. Baphathi, not morning anymore. You wanna drive us home? You wanna drive us home now? Not morning anymore. Ukuvuka umzimba nakufanele utshele ukuthi nje stop it with the sleeping when it needs to sleep, and when it's that time bathi une deep sleep, kunento ekuthiwa basho yi deep sleep ngabo 3 ngamasa, kukula mina fanele ukuthi ngivuke khona. Yo, if baphathi, shame. Please, Bazoyibona. baphathi. Yeah, bazoyibona vele. Bathumele ne. Yeah, sobathumela. Futhi wozobasharela i-link or le clip le zobasithumela yona. Sibathumele. Yona. Baphathi, please. Please. Yeah. So Manje after i-morning drive bazokutshela ukuthi ha, after morning drive sowufuna ukwenzani ngoba ucedile emhathweni, hayi No, man. but afternoon drive nayo is still on point. Yabona ukuthi Touch bayenzani? No man, yeah. Like even from Mina angithi wena ukayifa. Who's doing afternoon drive kwekwesi? Arvuna. Oh. Arvuna Big Joe. Okay, Big Yes, Joe, they do it very nicely. It's yeah. That's lovely. Yeah, yihle khulu. Manje sona ungikhethisa kilezi zethu, awuyifaki mina engiyifunayo. Yiphi oyithandayo? Relaxed but not graveyard because I still need to sleep. Ufuna ukungena isikhathi ba ngo-6 ntambama? Or ufuna ukubuyela emini? I do it nasengiright ne, ngoba bazakuthi yasikuzwile. I do it a single show a week. Maybe a Sunday one. Oh, Sunday. Yeah, sort of a Sunday one. Le ezokhipha ubumina, you understand? Ngideclare kaningi here ukuthi I'm a child of God. So ezinye izinto sowuzenzile mos, sobatshelile abantu about this and that. Now you want to pour yourself out before you go. But then it's fine if it doesn't happen. Angithi ama avenues maningi. Indlela zokukwenza lokho. Yes. And you're also grateful for what you have now. Yep. All right. So usakhulume Nethuba, usilithokoze ithuba umuntu alitholako eradio, angekhe walithatha kancane. Baningi abafisa ukungena. Yo, and sikhonjiswe yini isikhathi se-social media ukuthi people have been wanting to speak. Most All this long, it doesn't matter what they speak. Abanye bakhuluma bayathukana, mara kade bafuna ukuthukana. Abanye bayakha abantu, abanye bafuna ukuprofile abantu, bafuna ukuveza abantu abangaziwako njengawe la. Mhlawumbe abanye bokuthoma ukungibona abaningi. I mean, really, Quantum angithi kuhamba konke. Sure. So Ah, sirenka wonke uMzansi. Yeah, you understand? Baningi abekwazi ukuthi, ha, there's this woman, asimlalele. Abanye bebakwazi, bayazi ivoice, mara ubuso babazi. Bangabazi. So sibonile ukuthi kade abantu bafuna ukukhuluma nabantu, abanye basikhuthaza, Joe. Kunabantu abakhuthazako uzibuza ukuthi kani benikuphi all along, kani i-mainstream media incancane, abantu abayifunako bebabaningi. So yeah, so kufanele ukuthi silithokoze ithuba uzimo asiphe lona nomusa asenzele wona ukuthi ukhambe uye labantu bakufuna kangaka, bangafiki abanye uphilo babo bonke, but then wena you got that chance. It cannot be ngokuhlakanipha. Amen to that, amen to that. Usakhuluma ngama-advice, can you share any best advice uke wayireceive empilweni yakho? Yes, be yourself. Yeah, and That's powerful. Ngatshelwa umuntu owa ngibona ukuthi ngifuna ukuya ku-radio. I think besele ngichashiwe nangingatsho njalo. Yeah, besele ngichashiwe, azi ukuthi abanye abantu nabafika lapha bafuna ukufana nobani owakhe wabakhona. You wanna sound like ubani bomthanda ngale ndlela yokuthi uzomlingisa until ivoice yakho seyifana neyakhe, ama-phrase wakho afana newakhe, bese uyanyamalala. Abantu bangakujabulela ukuthi, wow, usikhumbuza ubani mhlawumbe wadlula ephasini, but then abantu i-original bayithanda ukudlula efana nayo. So what yena, be yourself. So in this world everybody needs to be themselves because there's just too much ezingasigwinya singazazi ukuthi sibobani. Just be yourself. You can be imvu enzima hlangana nezimhlophe or ube ngemhlophe hlangana nezinzima. So be yourself, ngoba wenziwe waba unique like that. Umuntu ozileko ephasini unama-fingerprints angafani newabanye. Apparently netongue, ama-prints wetongue, welimi nawo akafani newabanye abantu, meaning uzokhuluma ngendlela engafani neyaka Siya or yaka Joshua or yakabani. Uzokwenza izinto ngendlela yakho e-different. So zithole more than anything. Zenzele isikhathi sokuzithola ukuthi ungubani phakathi kwe-8 billion people, because the world needs that. Otherwise bowungekho ube khona nangabe bewungafuneki. So ungakhambi ephasini ungakayenzi lento oyizeleko ezokwenziwa nguwe, because unguwe. So find yourself, then you can find, okay, mina I found Jesus, I found myself, then I found my career, I found my marriage, I found my family. So yeah. So khuluma about finding Jesus, and also you said to us uyafisa ukuthi host i-Sunday show. So what is your favorite gospel artist and what is your favorite gospel song? You. Who is your favorite gospel artist and what is your favorite gospel song? Awakasiwa. Ah, ngabanima, sinesikhathi. This is podcast. We Angeke ubakhumbule bonke, of course. Bese bazongibangisa abanye ukuthi mina zange ngikhulume. Okay, asikhulume ngengoma ke. Okay, ngiba ukubatsho. Amalanga la ngiyamlalela uRebecca, Dr Rebecca Malope. Ubuyele emuva, ubuyele emuva. You Yo. went back to the foundation, back to the basics. Yeah, i-traditional gospel, man. There's something about it. Kunengoma ethi ngabobani lababheka izulu. I play it. Zange ngilibone uthando olunje, ngiyakhe uRebecca. I play it. I listen to Joyous Celebration. Kunengoma ethi bona ngihuhlahile maru. On that song, bavuma ngevesi. Ivesi lakhona bengilibhudanga, and ukulibhudanga kwami, like at night I used to dream about iinkwekwezi ziwa, ilanga lifiphala, inyanga ibabovu. Ngatshela ukhari yami, yabona ke Ah, khululeka, ngikhululeka nawe. Ah, umuntu akaNdebele phela mina. Ngiyadlala. So But ngitshela ngiphila ukhari nabaNdebele. Bengisesemncane at the time, right? Ngikhulela kwagogo, into engakayitsho ukuthi umkhulu wami bekayinyanga, yey, basop. Awu mzalwane, usiyasithusela manje. Sengiyangithusela. No, but umkhulu bekasebenza asiza abantu. Into ebengiyibona, bengimbona asiza abantu mina. Abantu bebafika lapha balimele. No, beside noma kayini ukusala umkhulu wakho. Umkhulu wami, you understand? Noma Ngivelele kayini, lapho. umkhulu wakho. So but God chose me there. Khona lapho enyangeni. So ngitshela uHari, Hari ngangimvakatshela kunoHari yami, benginande ngisherela amabhudango, ngingazi ukuthi why bengisherela yena. Yazi bane ngibhudange inkwekwezi ziwa, inyanga itshentsha ibabovu, ilanga lifiphala. Wathi no, akusiyibhudango into leyo. Into leyo iseBhayibhelini ikhona. Wathi mbono, it's a vision, Yeah, it's a because vision. yeah, izokwenzeka nakuphela iphasi. So That's how I know ukuthi mina ivangeli angikalethelwa makhuwa, njengoba abantu vane batsho ukuthi, "Hey, uJesu ngwamakhuwa." Kunamakhuwa samfunako uJesu angakamtholi. Even right now kunama-Jews la abelethelwe khona, amaJuda angakamtholi uJesu. So kwathiwa nakuchunyayelwako into le, mina ngayizwa from ngaphakathi. I was nodding when I heard the word of God nakufanele ngimvume uJesu Kristu. So kunengoma ethi "Bona Ngihutlahile Maru". Ingoma leyo ingithinta ngoba ivuma ngaleso sehlakalo ukuthi Amen. ya, ngelinye ilanga uza kuvela emafini, you understand? To that. So I love ingoma kaDr Tumi, "Nothing Without You". Lapho khona kufuneka i-caption, "I'm nothing without him." Enye ingoma That's a deep worship. Ya, engiyilalelako, "Made a Way", that is Travis Green. Kunengoma ethi "Withholding Nothing", ngiyangaphetsheya. "I'm withholding nothing, I surrender I all." surrender all. Bese kunabangani bami-ke abaku-gospel, kunomphathami oku-gospel, uBathabile. Yebo, kunjalo, ngikhumbula ngilalelisa ingoma zakhe angakabi ukuzikhipha, athi, "Le njani?" Ngimtshela ukuthi lo le khakuyingoma ethi "Yebo Kunjalo" nalethi "Baba Ngiyakuthanda Ukubiza Igama Lakho". KunoGodfrey Mahlangu, vane sikhambe naye endaweni eziningi ngoba sine-charity, uyasisapota. Kwenye bekakuphi? Tswana Gospel Choir. Yeah. Mazela Godfrey. lapho. Uyamazi? Okay. Yes. Yes. Kunabo Banda, kunengoma ayivuma ngesiVenda. Hayi man, i-gospel mina ngiyayithanda vele. Efowunini nami kune-gospel yodwa. Na ungathi ngikudlalela umvumo ongiwuthanda, it's just gonna be gospel. Yes. And there's no one song, as long as it speaks about Jesus. Amen. Yes. Oh, ayi, we are so blessed. Ayi, siyabonga, siyabonga sisi. Thank you for honoring the invitation and thank you for spending your time with us. Thank you for coming and sharing your story on our platform, because ubungayishare noma ikuphi, yabo. So siyabonga kakhulu. Yo, nami ithuba elingaka ngiyalithokoza, guys. So any message And to our subscribers at home? Bengingasi-free ukuthi ngikhulume ngempilo yami. Is it? Yeah. But then ngiyabona ukuthi now it's about time. People must know now ukuthi ubuya kuphi, angithi bazi ukuthi umtlhago abawutlhagako nawo uyawazi, bazi ukuthi in spite of umtlhago loyo okhulelekiwo, but amabhudango at the end ayafezeka. Most definitely. Bangazi ukuthi ngingubani, because abanye abantu nawuseredweni and ukhuluma ngezinto lezi, they don't know ukuthi ukhulumiswa lihlelo, ukuthi lifuna ukuthi ukhulume nge-gospel. Kuba ngathi script. Yeah, bangathi i-script, kanti that is exactly who you are. So yeah, thank you for the platform so much. Ah, siyabonga, siyabonga. So, Quantum. message to our subscribers at home? Ababukeli ne behaya. The Quantum. Oh, be-Quantum. Oh, Haya is the name of the place. Quantum. Fanele abantu bazi ukuthi azange beze phasini ngephoso. It's not a mistake. Angekhe waba yi-system enamandla kangaka, ehleleke kangaka, kunganamhleli. Ayikho i-system ezithomelako anywhere in the world. If you see a program, there's a programmer. If you see a system, there's a mastermind. You are such one phenomenal thing eyakhe yabakhona. People create, people write songs, people speak to people's souls. Abantu basenzela amakhushini amahle njengala. Abantu, they come up with these mics, they come up with the glasses. You are one of those people. Unengqondo enamandla, inamandla ingqondo yakho. You are wonderfully and fearfully made. I need for you to get to know the one behind you, ukuthi ngiyazi ngazizidege ngeza kwaSikhosana, ngeza kwaMahlangu, ngeza kwaNtuli, but there's a person ozenzileko ekuthiwa basho zine-hemoglobin or zinani, kunama-red blood cells, ama-cells lawa amancane amaningi enza ingazi. Kunomuntu ozenzileko, and that should be one somebody engekhe samhlathulula. Umoya lo esiwuphefumulako, nakuzokuthiwa kune-oxygen nama-atoms, hey, nakunelanga la lihlezi khona ukuthi lingawi, libanjwe yini lo oyi-glue of everything else? Please get to know them, because banamahlelo amahle ngawe. Bakufuna ukuthi usuke la emhlabeni uyenzile imark yakho. Hlangana nabo ukwazi ukuzithola, ukwazi ukuthola into ekungeyakho phezu kwesiphithiphithi esiningi kangaka sabantu. It's so hard to find yourself, so zinikele isikhathi sokuzithola ukuthi ungubani, awusingubani. Ama-invitation ungawathathi woke, ungayi kizo zonke iy'ndawo. And ku-right, boss, abantu sithanda ukufita in, we like to fit in. Yeyi, sekwenzekani? Nje sekufakwa amazipho, nje sekufakwa ini, inhluthu ezingizifakela ukuthi ihloko wami ichiniwe and then seyimbi. Mina ngizithanda nge-natural hair. Ukuthi wena uyazithanda inhluthu zami or awuzithandi, hey, inkinga khwena. Ngizithanda ukwenza inkinga zabantu. Kube ngezami, so abantu abazithole ukuthi babobani, babe comfortable. You are enough la ukhona, and uZimu uyakuthanda, uyafuna ukuthi ngelinye ilanga ku-eternity ube sespacini esi-right. You don't want to be dying forever in the lake of fire. You want to be with your Maker in paradise. Amen. Yeah, hey, yeah. And What an sesiqedile episode. mos, ne? Funa ngithi tido. Ah, what an I have episode. my Yeah, sign what? off. Oh, okay, no, we're not done. Hi, that's it, Buffet, from me, your boy Cam Snash. All I can say is, Eita Hola.